ngize kuwe ngizokutshela ukuthi kusekhulu okuzayo. Wenze njani Gobela? Kodwa Nkosi yami awukahle Thandi. Abanye hayi ngoba izinto zabo zingalungi. Inkinga bakwazi ukushayela abanye izandla mabenza kahle. Bafuna njalo kuhle kuze ngakubona. Umona. Ugogo lomkhulu sidla itu. Ya lo kibele wena. Masuka lapha bese simthathe simuse lapha. Sigeze yonke le ndlela ke.